Nkosi usilahlelani? Sisemhlabeni emanzini abilayo, umhlaba uyasijikela. Inzondo seyathola ikhaya kuzo lesi sihliziyo ezazimele ukuthanda nokujabula. Sagcina ngezwi lembokode yayihlabelela ilwela inkululeko kwaba isiqalo nesiphetho. Kwaphela ngonembeza emadodeni, umzimba nenhliziyo edabukileyo wasifaka emanyaleni. Izinyembezi emehlweni, ibhokisi emseleni, imbokodo. Icula amaculo osizi khona osedlulile emhlabeni ngesandla sowakhe umnyeni. Noma ngabe sikonile baba, buya uzovuselela umoya wokuxola nokuxolela kubantwana bakho. Sesesaba nokuyokha amanzi emfuleni nawo sewaphenduka igazi lenza labantu eligobhoza phakathi ezinhliziyweni zamalungu omndeni wentombazanyana eyaphuma ekhaya iyofunda yagcina ngokulala emakhazeni ingakufezanga neyakuzela emhlabeni. Noma ngabe sigonile baba, singabantwana bakho kodwa usilahlelani? Thina sabusiswa ngezandla ukuba siziphilise ngazo. Nesafika sikufumbethe ngazo sekwashabalala ngenxa yesidumbu esitholakala nsuku zaphuma. Noma ngabe ubekonile njengoba esefile wena usitshela ukuthi sekuphelile ngoba vele ocaphuna kusale kababoshwa kuboshwa imali yabo bona badedele baqhubeke bazobulala abanye. Noma ngabe wazi kahle ukuthi akubonwanga mhlazana obanukubeza qede wababulala ukhona owakubona lona ongabonwayo kwelizayo uyolithetha icala lakho. Siyakhala isidumbu sengane encane eyayithunywe ngabazali yahamba yangabuya. Ithi okungcono ngibuyiseleni ekhaya bezomnika umngcwabo ohloniphekile hleze umoya wami ungakuthola ukuphumula ngoba lapho enangishiya khona abasebenzi basezimobeni bagidagida phezu kwami abazi lo mobo othela kangaka wavundiswa yigazi labesifazane abadala nabancane. Baye bethi intandane enhle ngomakhothwa ngonina kazi labantwana sebeyokhothwa ngobani ngoba umama usethuneni. Bazokhula babuze baba kwenzakalani ngomama wafa kanjani? Uyobachazela kanjani ukuthi bantu abami ngamthola esephutheni ngamhlahlela ngembazo kwaze kwaba uyadlula emhlabeni. Nasendulo koshaka nosenza ngakhona ezimpini owesifazane wayengabulawa kazi thina siyinzalo kabani kodwa Nkosi usilahlelani kunto zabantu igama ekhaya kusenkandla emahlathi amnyama entingo kwavumba isigodi.